Sanibonani njani igama usibonele uNtombazana ithanda ukudlula amasokazi ubhala udududu uthombela umamtshu ugwaqa izithongo ezithathu bafowethu njengamanje ngize nginenye inkinga nginiphathele okunye ngihamba nobaba ubaba unenkinga zakhe uthi ucela ukuthi simsize usibhalelile naye sizomsiza ubaba ukhala ngokuthi unomuntu adlala naye endlini owalethwa unkosikazi wakhe okholela ukuthi unkosikazi wakhe uzalwa lo bhuti lona uzalwa usisi kankosikazi wakhe lo muntu lona kuthiwa wenza izikweleti wenza inkinga kodwa ke sicela ukuthi ubaba asichazele kabanzi ngalomuntu ukuthi ukuze sazi ukuthi simsiza kanjani baba uyaphila Ngiyaphila ndodana hayi ngiyaphila baba ngiyacela ukuthi usichazele ukuthi kwenzakalani ngalomuntu osibizele yena ukuze sazi sikulekelela kanjani hayi ndodana nginenkinga la nginenkinga too much yazi inkinga yami futhi inkulu angisazi ngizokwenza njani nje ubona ngithe ngibiza nina nje uyabona la ekhaya imina umfazi wami kuzoba indodakazi bese kuba yilo mfana lo mfana ke lo uzalwa udadewabo kaMnkosikazi omdala akakhulelanga la ufika nje semdala yebo futhi lo mfana lo nami nje bengithatha njengomfana wami ngasonke isikhathi nje yonke into ngoba phela bese namfana nginizela intombazana uyena umfana enza zonke izinto la egceke nami ngimthemba umfana ngazi kagcina sengimkhonzile sho ukuthi ngelinye ilanga ndodana la ngiyahamba naye lo mfana lo siye ngala ukothemba lihle sho ukothemba lihle la kunabafowethu abahlala ngakhona sisebenza nabo sho mesidlula nje angisazi yathi igama le tuck shop manje kwakuyini kodwa nje contract shop anyana ebovu lesiba nembale okumhlophe la ngezandla yebo baba angisazi igama layo nje ukuthi layibhala ukuthini ukhona lo mfowethu osebenza ukuthi umdlatshe ngiyakukhumbula so ekseni wephathe 5 mhlawumbe kwakushaya u12 yebo so umdlatshe asingibone ngihamba nalo mfana u-off umdlane noma ngi-off ngalula yebo angibone ngihamba nalo mfana lo hayi bese yangibuza sibingelelana nje angibuza ukuthi hawu wemhlongo lo mfana lo umazi kanjani hayi ngimtshela ukuthi hayi lo mfana lo uzalwa udadewabo kaMfazi wami omdala ngoba nawe uyikhululekile futhi awuyiboni angazi yebo kunjalo ndodana awasithi hawu uzalwa ulokhuzana usibalo wakho lo ngithi hayi uzalwa usibalo wami omdala kodwa athi akuhle heyibo uyamazi kahle lo mfana ngithi hawu kahle mdletshe mana ngiyamazi nje base ngichazelile uyabo ngisola kodwa umdletshe indlela ngibuza ngayo ahambe uyabona kuthi ngolosibili nami umsomluko emsebenzini ulosibili ngikhaza amalanje sihle lapha enkantini eze kumina umdletshe athi wemhlongo lo mfana lo umazi kahle lo ithi angithi ngimkhazi ithi umfana kaNkosikazi umfana odala udade wamaNkosikazi yebo ngoba usushilo ukuthi wafika vela semdala vela athi ndodana lo umdletshe lo mfana lo usebaqedile abantu la ehostel ngakutshena wathi lo mfana usebaqedile abantu la ehostel ngathuka ngoma ngazi ukuthi mhlawumbe sebaqedile uthi mhlawumbe ubaqeda kanjani nami ngisadidekile nje besasho kanjani ngimbuza Mdletshe uthi usebaqede kanjani ngabe isigebengu lo mfana mhlawumbe ubulala abantu wenza ini uyalepha wenza zonke lezi zinto ezibhedayo wathi cha lo mfana lo angazi noma wathi 26 manje angazi noma wathi 2019 2018 nini walimala lo mfana lo wayelimazwa yini wathi hayi lo mfana lo angazi walimala kanjani kodwa wasehamba uyalapha kaRafu eyobhalisa ushayiswa imoto yebo akangathi kuyathembisa hayi kanti mase kuhlolwa kahle kahle sekwenza uphe ngoba phela uyasesha uRafu ngithi ususesha uRafu utholakala ukuthi lo mfana lo akalimalanga oyilukhuzana imoto walimala endaweni zakhe wamchitha uRafu ngangizwa ngikuzwa kahle baba manje into engicaka ukuthi ke manje abantu ubenza ini yabona ngoba esechithiwe manje uRafu imali ngeke asayithola abantu ubenzani nathi nawe ngathi ufuna ungizwa ndodana angithi phela ngesikhathi esechithiwe uRafu uzobuya kubantu athi imali yakhe izophuma uyangizwa suthi mefika kuwena ngithi mhlawumbe uyadayisa athi anginikeze obhi yabangaka imali yami yaRafu angithi sonke endawo kuthiwa kwaziwa vethu limele uyinike umnikeze la komunye uzohamba futhi athi mhlawumbe nekumashonisa anginikeze imali engaka uRafu wami uyaphuma
amnikeze yabo ubaqedile laba bantu endaweni yabo. So ubaleka manje usesuka ngalapho nalezo zonke lezo inkinga uzohlala emzini wakho. Akabaleki. Angiseke washawa mengizwe ukuthi ibona abantu abamkoletayo. Uma bemshaya labantu indodana yena wasetshena bani uanti wakhe lo ozalwa noma wakhe. Yes. Angithi Okunkosikazi wakho. okunkosikazi wami. Yes. Unkosikazi wami ngoba naye usezwe lika Rafu. Ovela boss uzohlala kwami. Yazi kodwa abantu besifazane ngokuthanda imali. Yabonakile wami. Angimazi nemali kwabanjani. Uyabo? Mekwakhuluma ngemali nje uvela vale kamehlo. Yey. Amthathe lo mfana. Amlethe la. Afika ngichazela hayi manje baba Mhlongo la naye ngani ngadadewethu inenkinga kanje manje ngathi phela indawo yokuhlala laphana ehostel hayi manje sacela sizoyihlalisa la. Yeah. Ngabuza umuzo kodwa ngathi lo mfana nje uzohlala la uzokudludla kwaba. Uyasebenza yini lo mfana? Wathi hayi baba khuleka lo mfana lo khona imali ezomphumela lo nowali imali. Wathi safika nenokuthi senganakho ukubonakala ukuthi wakwalimali. Wasephilile manje sengconywana. Yeah. Ayike uma ke esefikele ngithi uzodla imali kabantu wathi uzokukhuza imali yalapha. Imali kaRafu. Shuthi uchaza ukuthi mangabe seyiphumile le mali uzokwazi ukukhokha, uzokwazi mhlawumbe nala ekhaya alekelele. Yebo ngoba sikufane ekhaya. Wagcina nawe so uwineka kanjalo baba. Nami ke ngolokhuza ngoba enye futhi lokhuza amandla ukuthi vele udadewabo kabani ingane kadadewabo. Ngiyamazi kwamina lo mfana lo futhi ngiyamazi nonini ngavuma kanjalo. Hayi kunzima kakhulu baba. Manje into engifuna ukuyibuza ufuna ukuthi vele simkhiphe kwakho noma senze kanjani mhlambe sithini kuyena uma ngabe unkosikazi wakho yena engahambisani nalendaba ufuna ukuthi senze kanjani? Okubhlungu ndodana ngiyazi vele uzogoloza unkosikazi ngoba wazi ukuthi unkosikazi usazophuma lo Rafu. Lo Rafu into engekho. Wafeyila. Man unkosikazi akazi ukuthi lo Rafu into engekho. Akazi. Hayi. Manje nami ngifuna ningisize khona ngimtshene ukuthi lo Rafu awukho. Ngoba mengikhuluma ngedwa nani ngeke ukhumbula ndodana. Kodwa ke kuzofanele ukuthi sibe no proof sibe nayo yonke into mhlambe ubhuti akhipha amaphepha noma kulandeleke ukuthi ngempela uRafu yeza kahle futhi wena ufisa ukuhlala naye makuza uRafu noma nje usafuna nje ukuhlala naye noma mhlawumbe uRafu khona. uRafu khona uRafu akekho angisamfuni ngoba udala inkinga. Uzidaleni akumanje angazi ukwetha abantu abangakho le ndaweni. Bafowethu isimo ubaba uyasibeka. Uthi ke lo mfana lona usehluphile uthi lo mfana lona asivele simkhiphe kwakhe ngoba uzomdalela izinkinga uhamba ecela amabhiya kubantu athi uzobakhokhela ngemali yoRafu uhamba ecela imali eboleka nakomashonisa ngelinye ilanga uyothuka nje sekuthiwa nalomuzi mhlawumbe uyathathwa ngoba nakho uhlala lana. Sicela ukuthi ke bafowethu nisilandele siqhubeke sihambe siyobheka ukuthi masifika endlini sizomfice khona yini lo mfana and sifike simtshene nje futhi ukuthi ke makuukuthi ngempela lezi insolo noma lento ubaba akasamfuni kwakhe. So cela ukuthi landele ukuthi ke sihambe siyomkhipha simsize ubaba ngendlela okuyiyona simunderstandise futhi ukuthi angabola abantu bangalandeli amanga ngokuthi abantu bathi bazophunyelwa imali zibe zingekho. Amen. Futhi ndodana ngiyangicela nimcela amaphepha kaLafu la wathi azophuma ngoba kufanele kube khona ubufakazi la abeke phansi ukuthi iyeza nje manje noma cha. Okay hayi baba usukhulumile usukhulume nathi usuke sofike nje la egcineni baba. Ngisize ndodana ngisize. Akukho nje okunye baba thina sesokuthatha nje nasikubeke siye kuyena lo mfana mawukuthi akaphuma uzophuma ngendluzula thina okwethu ukuthi nje nasisiza umphakathi abantu bahlale bekhulekile ngaso sonke isikhathi akukho nje futhi okunye ngaphandle baba usumdala uyidinga istress manje kodwa ke naye umfana kofanele ukuthi ke naye ashintshe indlela zakhe zokwenza. Hayi akashintshele kude ndodana. Akashintshele kude. Ngikhathele. Ngoba into engigcina mengithi ngiyakhuluma kuvele ngene lo mfazi. Bese lekile nale ngane le. Uyabona into esenkinga enginayo manje. Sekuba lo mfana lo uyagolosa. Umfazi indodakazi yami. Bame ngakuyena lo mfana. Sengingedwa manje. Yila ngifuna ngene khona ke nina. Cha hayi baba kuzwakele uma ngabe singathi asiswanga baba
hayi ngabe sivalekile amadlelo. Hayi sizani. Ngicela ukuthi abantu basiphelezele bazalwane siyakhona ngqo endlini kubaba mawukuthi lo mfana ukhona sofike simthathe simsuse sokwazi ukuxoxa nomndeni sikwazi ukuxoxa nengane ukuthi yini kanti bamthanda kangaka kwenzakalani ngalobhuti kwenzakalani futhi ngemali imali akumele futhi ize ihlukanise umndeni akumele bazalwane ukuthi ngoba nakho uthi umuntu uzofika nemali ngakusasa uzoba nemali sekumele ke manje athandwe atotoswe ukuze gcina selikhohlwe elinye ilunga lomndeni baba ke usithatha usibeke baba siyangena vele hayi khona le khaya khona le yeah kufanele kwenzeke into eziqinile hayi mfowethu ngisizini ngibaba yaphela amakhamera baba baba sanibona obandaba sibingelele igama usibonelo usibonelo ushe sinkampani nje nesihamba sisiza abantu silekelela abantu mawukuthi khona into ehlula umuntu noma emndenini bese thina siza nesixazululo yini baba esifuna ekhaya hayi ngiyajafu nangifale ngimizile azongena la kodwa baba ungasitshela lokho efonini angithi niyalo kufanele uqalisane angihlalelo nami bese ubiza omunye angithi ngihlalelilo nami ngicela ukuthi baba singali ngicela ukuthi angithi ngihlalelilo nami la baba ngicela ukuthi singali ubaba lana mana ubaba nawe sintombazane esisi ubaba ukhala ngokuthi la ekhaya yena akasahlonishwa uthi ubaba ukhala ngokuthi kunobhuti ohlala la ekhaya okuthi wafika nawe ma uyabona akamazi baba angithi ayithwasa angimazi hayi ukuthi angimazi hayi ukuthi angimazi inkinga uhlaleleni uhlaleleni la ekhaya uthi ubaba uthi kahle wona zodwa njengoba kahle wona zodwa ngicela ukuthi kahle wona zodwa wona usamhloniphi wena yes baba wena usuyayisa nje wona zodwa baba ngicela ukuthi ngiyibeke ukuze bayi understand bayizwe njengamanje ubaba uthi uyacela ukuthi because manje ubona ukuthi hayi angiceli akahambe lo mfana angiceli kodwa into ebezonitshela yona ukuthi naye lo Rafa ebengithembise ngawo kwawona awukho hayi ayikho hey lalela ngintshela lalela hayi awuthule man awuthule ngikhulume awuthule ngikhulume ngiyekeni man hey musungibamba ubaba ayibeke indaba amchazela ukuthi baba iproof uyithatha kanjani ukuthi lo mfana lo ohlala ekhaya imali kaRafu ayikho into enemhlalisela yes baba ngicela lalela ngintshela uyabona lo mfana lo yakhuluma sihambeni selapha eThembalihla angithi siyothenga isinkulu sizokwakha ngaphandle ngahlangana nomdletsheke ngayona ngoba ngibuza ukuthi lo mfana engihamba naye ubani hayi awuthula wasithanda la ekhaya akaze wasithanda la ekhaya yes baba ma into ebalekile ma ukuthi ulokhuzana ubaba ucela ukuthi umfana aphume la ekhaya uzocela kini cause uyanikhohlisa ngale ndlela awukho Rafu ngale ndlela baba akukho la sengizotshela wena khona ngayindawo la awuyeke ngizungise indaba zakwami asazi phela ukuthi kuzokwenzeka njengamanje kufanele sazi ukuthi kwenzakalani njengamanje fanele ngaphandle kokukhulumisana asincengi phela indaba kumele siyikhulume cha ubaba ungibhalelile ubaba ungixoxele konke wena uthanda imathumashi wena uthanda imathumashi inkinga yakho uthanda imathumashi okay ngicela ukuthi sikhulume kahle kungaze kube omakhelwane hayi suka manje yini ngavele ngife yini ngavele ngife sikhulume kahle kungaze kuqhamuke kuzomakhelwane ngoba ubaba kabukisanga ngani ubaba ucela ukuthi kuphume isigebengu la ekhaya ngoba lo mfana kuthi uhamba kuthiwa uhamba senze izikweletu uhambe ngiyeke man ngiyeke okay uwala ngokuthi indaba uzozikhokha okay usibu uthi yena amaphepha akhe ahamba kanjani akaze ayixoxa ukuthi mhlambe ayikho into engekho man usibu akaze axoxa ukuthi uRafu waphuma kanjani bafana mama ngokugcina manje ngiyekeni uma kuukuthi okay baba uma kuukuthi uthi usibu uzophuma uthi uzophuma nini mhlambe because mhlambe amadate noma mhlambe amalo yazathini noma kwenzakalani into zomthetho ziyalindwa zihamba wayibona incwadi wayibona incwadi kaRafu na okay shuthi into amhlalisa la ekhaya usibu hayi ngoba ethandwa ingoba kuza uRafu
Hayi siyamthanda. Khana nokuthi Yazi. ukala Kasisi wami Hey. usibuka. mina ke nje Akangangeni ekhaya kunami. Uyabona-ke manje senezinkinga Ekhaya kunami. senezinkinga-ke manje senezinkinga la azohlala senezinkinga madoda la ekhaya ngifuna singani because baba awusazwa nabo ngami. nje balwa nami Awusazwa nabo nje balwa Okay, nami ngicela ukuthi nawe baba wehlisa umoya ngoba manje uma ukhala ngokuthi lana usibume man, ngabe wehlise hamba kakhulu akukho lazo yakho. Wehlise kakhulu umoya la ekhaya. Sengiwehlise kakhulu umoya la ekhaya. simlalele Okay. masike sizwe Okay, ukuthi okay. Ubaba njengoba ngisho ngithi ubaba ucela ukuthi ahambe la ekhaya usibume ngoba uthi uzonidalela inkinga. Nina niyafisa yini ukuhlala nomuntu? Wakuthatha Niyafisa yini ukuhlala nomuntu? wakuthatha akaphinde khona-ke akaphinde khona Okay, nina nizozizwa Ubulawa kanjani? umuzwa Baba ngicela Ubulawa ukubabuza umuzwa ngicela ukubabuza umbuzo owodwa. Nizozizwa kanjani lo mphakathi lo owaye umshamo Hayi, ufika akuphizwa. uzoshaya nini? Akuphizwa. Nizozizwa kanjani mase kufika lo mphakathi uzoshaya nini? Ubaba njengenhloko ubaba njengenhloko ekhaya ufuna ukuthi nikhuseleke. Nina nifuna ukufuya umuntu oyinkinga la ekhaya. hayi baba uthatha imali kakhulu Baba phela Uthatha imali kakhulu. phela babahlisa umoya. Nawe babahlisa umoya. Angithi manje ngixoxa nabo Ngikhathele kahle ukwehlisa ukuze basizwe istori sakho. Ngixoxa nawe Ngikhathele kahle ukwehlisa umoya. ukuze basizwe istori sakho. Ngikhathele ukwehlisa umoya. Basizwa manje kancane. Alright. Angithi niyasizwa niyabona ubungozi nizifaka kubo. Nizothini makufika omashonisa la beqoqa yonke le ndlu lena ngoba bethi lo mfana uthe uzoyikhokha ngoRafa. abathengi lutho angithi abanende yami ngoba mina othenga imali impahla la ndini Okay. Futhi ubaba mina othenga impahla la ndini ngiyakubeka kanjani ekabani ubaba into empahla ayikhulumayo ukuthi uyondla la ekhaya. Nisidla njena nidla yena naye lo mfana uzongeza. nami lo dodi awunikekeni manje ngiyakeni manje Uyaphila mfowethu. Usibonele lo khuluma naye. Yazi madoda, nani izinto Ubaba ngimosha, la man. ekhaya uthi Yazi mina ngazi kuzofika nani, ubaba bayangivume uyakhipha la le nto. ekhaya uthi ngoba wena uhamba ukweleta abantu ngesimanga sokuthi uzophunyela uRafa. Ubaba uthi ufaka lo mndeni engcupheni. Ubaba uthi wena lo mndeni lona uyawuqakazisa ngelinye ilanga uzoshiswa lo muzi ngesimanga sokuthi uhlala la. uma wasubuza lo mbuzo uma wasubuza kanjani Ngenzela ukuthi amaphepha kaRafa. Amaphepha. Sibonisa amaphepha kaRafa. yazi ngenza iphutha Letha amaphepha. Apa amaphepha azohlala nathi nabameli. khipha amaphepha khipha amaphepha khipha amaphepha Ngangahla phezulu njengemvula. akumele sikhuluma sonke. yazi nani nobabili wasuba iphutha Uzosenzela kanjena ke manje. Hayi, no, Uyazibona no, zithi baba uyazibona zithi ngihamba nazo. Zizokusiza zikulekelele zithathe yonke into okuyakho zihambe nayo la ngoba inhloko la ekhaya umuntu osibizile uthi wena uyaphuma uyahamba. baye kubamba mina yekani kubamba mina Uqashela ukuthi wena uhamba. wesona yini inotenzana oyibuzayo uyazi ukuthi masimxosha baba uyazi ukuthi mina ngikhulela khuleni soba Uyabona-ke ma ukuthi lo muntu uyinkinga kanjani lana. Akahambe phela. Apha amaphepha kaRafa. Wasibu apha amaphepha kaRafa. Angithi ngabameli. Ngiyasho ukuthi Wasibu akuyena yini usisi wakho lo Sibu? shaneja man Akuyena yini usisi wakho? shaneja man Man akuyena yini ubhuti wakho lo wena? ya kushuthi phela Yini? Man umkhuba muni lo neni wenzayo? Ihlazo lani lo unajona lo ngawa Ihlazo lani lo wenzayo? yasinani madoda yasinani madoda yasinani man Uzohlukanisa umngeni wakho. Uthangena usisi wakho. Uchaza
usamvumela ukuthi ahlale la ekhaya Sibu ngithi mina ma usamvumela yini ukuthi uhlale la usamvumela lalela yonke lento sithi sigcine acaca ngelothi mina anginayo enye indawo yonke lento sithi sikekele mina angizoxosha mina ekhaya kuletho wena namakhamera akho ukuthi ngizoxosha mina la ekhaya ngoba isikekele ngifuna amaphepha rafu lalela yabanga basizela la sanga zodlala baba sukela manje lona akaxoxa into zaSibu lalela la into soyenza lana amaphepha ngoba awekho ayikho indaba yakho yorafu siyayazi ngizocela ukuthi upakishe uthathe izinto zakho angisiyakuchazela uphi proof ukuthi akakhipha amaphepha okay kusasa sivuka sekumameli kanjani lo mmeli wakho akafoneleki njengamanje anginawo ngisho ifoni awunawo ngisho nifuye iphara baba lento akade uyikhuluma ngiyayibona iqiniso lento akade uyikhuluma akakhipha inamba kaMeli lo muntu lo ngelinye ilanga uzothathwa lo muzi ngokuthi mfuyele ngayo ungamfuya kanjani uyikhuleliswa kanjani ke wena uvuma kanjani ukulala nomuntu oyigazi lakho ngoba phela lo muntu uma ngihamba ngiyeza kulo ngizolala lapha wena anginandawo lapho ufanele velula laphandle lo baba ufanele velula laphandle Uzokwenza wena sonke uzodwa nengane ngazodwa yakho. and futhi urafa ukho uma izinto zakhe zingakuphi izinto zakhe zingakuphi zina kamera elincane ngicela ukuthi bafowethu ningisisi ngicela ukuthi wasibu ziphi into zakho ziphi into zakho befuna ungishaya sifuna ukushaya kanjani Sibu ziphi into zakho ziphi into zakho Sibu apha amaphepha zakho man apha amaphepha Sibu Thula Sibu khuluma iqiniso mfethu amanga lento imanga lento ekhulunywayo noma cha urafu uzothola noma cha xa sikhulume lokho Sibu khuluma iqiniso uthini baba urafu uzothola yebo noma cha urafu ubaba unamanga noma kanamanga khuluma iqiniso Sibu wamthetho mbongo khuluma iqiniso Sibu khuluma iqiniso Qiniseleni baba. khona urafu wagcina ukhona kwenzakala khuluma Sibu khuluma wagcina ukhonani wagcina ukhonani khuluma Sibu angithi uma ngangifikelela nami ngangishawa ngale yazwa ke okay ukhona yebo noma cha angithi phela ngiza lapho phela ngangishawa ngale yebo angithi Ushawela wona uRaf? abantu urafu ukhona yebo noma cha Sibu phela ngiqale kahle ngifuye inja idlukudla kwami okay Sibu mana urafu ngifuye inja iphinizo ngoba manje abana zikhona zizokubamba zikusephezulu zikushaye Sibu urafu khona noma cha uzoba khona and Sibu uyikhulelisiwe yini lengane lena kunengane yakho yebo noma cha Atsheli, wawumthembisa yonke into wena ngithi. Hayi nawe. khuluma ngombongo khuluma ngombongo mana ba ngithi khuluma khuluma wena singaze sikushaya khuluma ngibona Usekho. izwelethi namuthi urafu ngizwile kurafu ukuthi awukho udlukudla kwami uzophila kanjani amaqanda kwami hey man
khona manje Hayi man. Okay, nginesinqumo ke mina, nginesinqumo. Wawena ukuthanda imali. Okay, wema wala ekhaya. Wawena uthanda too much man nkosikazi. Baba umnu. Yeah. Baba umnu. Baba, nayi into ezokwenzeka baba. Nayi into ezokwenzeka. Usibu siyamkhipha la endlini. Akahambe. Usibu ngeke aphinde abuye la. Yebo. Sibu nayi into ezokwenzeka. Sibu. nje amangakho sibuze Into ezo- umphelele ekhaya. Into ezokwenzeka Sibu. Uyahamba. Akashiye nale ngane le. Zwela la ubaba. Khona uhulumeni uzongondlela le ngane. Sibu. Swayi. Usibu uyahamba la ekhaya namhlanje baba. Uyenza. Ngiyabonga. Usibu ngeke aphinde abuye namhlanje. Yebo. Usibu. Manini phela ma. Ngiyasho. Hey, Usibu. awusingikhulume naye. Yeah. Awusingikhulume naye. Baba. Awusingikhulume naye. Ukhuluma naye ngokumshaya baba. Musu ukukhuluma naye ngokumshaya. Hey, shut up nina. Shut up nina. Shut up nina. Alright. Shut up nina. Wema. Shut up nina. Wema, ngoba niyabona Shut ukuthi up. amahlathi amshayela uSibungu. Yonke into esizele iwufakazi ukuthi uSibungu udlala ngani la ekhaya. Yonke into esizele iwufakazi bokuthi yonke into ebengithembisa yona ayikho. Njengamanje uSibungu uzophuma ahambe la. And uma ngabe ngengazwa uSibungu kuthiwa wena uke wabuya lana. Ngiyakuthembisa bo. Sibu, ukuphuma kwethu lana wena okwakupakisha bese uyahamba ngoba ubaba akasakuthanda. Animshila. Bawazi ukuthi mophuma la uzokwazi. Hey, thatha impahla zakho. Thatha impahla zakho. Hey, give me Thatha impahla zakho, Diamond. Diamond. Ngokubulala nya. Ngokubulala nya mina. Ngicela ukuthi Nawe. Yes, akunina. Hey, yes, akunina. Yes, akunina. baba. Why? Unifumana umthatha amaqanda aphinde sodla hey man. Hey nina. Hey nina. Bazohamba lapha. Baba. Bazohamba lapha. Baba le yesesube singayazi ukuthi lo mfana usemoshe kangaka useze wafika futhi washiya nengane la ekhaya. Siyacela ukuthi ke baba wehlisa ulaka okwenzekile kona kwenzekile kodwa komela ukuthi kulunge ngendlela ngoba phela inhloso yethu akukona ukuthi kukwenzeke udlame inhloso yethu akuyena ukubhidliza umndeni inhloso yethu kuhlanganisa umndeni ukuthi umndeni uhlangane umndeni ube yimbumba siyakha lana enani ningayimusani ukulutheka imali bantu yabona indaba yemali inkinga buka manje buka mina bengithatha ingane kasiswa Hayi shalapho wena nemali wena nemali wena nemali Siyaxolisa baba. yabana ngizocela ukushi lo mndeni kufanele ukuthi ngithi ushiya lo mndeni ushiya usesimeni esiright ukuthi uhambe walokhuza noma Kodwa baba ubuso ungasasebenzi nje nawe. Ayikho into yasilengani ungena ukuthi bengasebenzi ingena lapho lokho bengasebenzi into engifuna ukuyishela la ngifuna ukushiya uxolo angifuni ukushiya kuliwa la ekhaya angifuni ukushiya kuphenduka amatafula la ekhaya ngifuna ukuhamba baba ngazi ukuthi usesimene esiright ngifuna ukuhamba ngazi baba ukuthi angeke uphakamise lo muntu isandla ngoba ngiyithembisike ngalapho baba imithi lengane yebo baba iphutha kodwa nawe lalela baba ngicela ukuthi ngazi ngikushiyelana ungeke uze uyishaya ingane ungeke uze wenze into embi ngoba amaphoyisa ayabophana kulezi insuku futhi akusho ukuthi umuntu angahlo nawe usuzofaka amaphoyisa la angifaka amaphoyisa nawe ufaka amaphoyisa la ukulungisa isimo ukuthi kwenzeke into ekahle kwenzeke into eright ilento eyenzekile kumele ilungiswe ngendlela eright kwamukela ukuthi imonakalo sewenzakele enda kukho esizokushintsha ngale ukuthi niqaphele nani bantu besifazane nawe sisibuye kukuluthela ngawona uzongibhedla abafana abawasebenzisa yonke into ukuze nikwazi ukuthi benze into abayifunayo abafana abafana njengosibuna abadingakala Bana konke ayingane ibhedla Indlela yonke into sibuka. ngani basali lurafa wona uphethe ngani Hayi sho sina. lo rafu lona ongekho Carry on hamba carry on hamba angithi baba
Baba inkinga besinayo bekuwusibu angithi. Ngiyekeni man. Ingane yakho le yababa angithi. Unkosikazi wakho lwana baba uyabona. Njengoba kuyingane yakho kuunkosikazi wakho baba leyana okusho ukuthi kumele sikushiye nawo kumele ukuthi umledi wakho uzama ukubuyisana nawo ulungise kahle. Ngicela nawe ma uzama ukuthi ubaba umnikeze indawo yakho umkhombisa ukuthi ubaba. Kungathi mase kufike lomunye umuntu ukhombisa ungamthandi, ukhombisa ungamkhathaleli. Ngoba into ebalekile. Njomana ka. Hayi ngiyeke wena shela up man, ngiyeke phansi. Nami umuntu esengizomlalela manje. Sizonishiya angisho ukuthi ulalele mina baba ngisho ukuthi ulalela iqiniso uthanda umndeni wakho baba uhloniphe nento eyenzakele nomonakalo owenzakele sizama ukulungisa siuhlele kahle ngendlela erathi makukhona lana enishoda khona sozama ukuthi silekelele mhlawumbe makukhona lapho njengoba kade usithintile baba makukhona la emele nikubuze mhlawumbe senihlanganise nama social worker noma nama therapists mawukuthi khona la nifuna ukuxoxa nabantu abaluleki abantu abakufundele nabakwazi ukuxoxa nabantu sozama ukuthi sinixhumanise kodwa kubalekile ukuthi iphutha lenzekile manje selilungile senibonile ukuthi sibuka deniqambe lamanga sekumele sinishiyeke manje kunoxolo nibuyisane niye kungamhloniphi baba ubahloniphe ngoba niwumndeni umndeni mele siushiye ujabulile siyacela ukuthi umndeni siyacela ukuthi umndeni ushiye ukuthi siushiye ujabulile sizocela ukuthi ke sihambe yes ngicela ukuthi nibuyisane baba ngiyacela ukuthi baba uNjomani umndeni wakho uthande umndeni wakho ukhathalele siyabonga ukuthi umile waba indoda baba wama wasimela isinqumo sakho wayibona into ezobhidliza umzwa wakho wayibona into ebingafaka umndeni wakho einkingeni siyabonga socela ukuthi ke sibe indlela ngoba baningi abantu esineyinkinga abaneyinkinga ekumele ukuthi sibalekelele sizobasiza ke baningi bafowethu hayi siyabonga madoda sicela ukuthi ke nisale bafowethu siyazi ukuthi ke kunzima siyazi ukuthi bafowethu nibonile ukuthi kunjani abafana nabantu khona abantu abayigebengu bafowethu abayophila ngamanga bayobhidleza imizi abayofika emzini wenu benithembisa izinto benithembisa imali benithembisa ubucwebe kodwa qede ngenzeki lokhuluma usibonela intombi ezimthanda ukudlula amasokazo bafowethu ningakhohlwa ukulike ningakhohlwa ukusubscribe ningakhohlwa ukusifollow kwena yonke indawo bafowethu ngoba sisazoyilungisa izinkinga zase South Africa sisazoyilungisa izinkinga bafowethu siyaqhubeka manje sisaphuma siyobheka omunye umndeni obesibhalelile bafowethu